Inabaka nomashikizela shimpi yakhe ninabomvu emvanelo kaphunga nomageba olumabala zibhadu yabe yalithinta liyahwaqabala njengophunga ngwasebulaweni. Igula TV linathulela nansi insizwa eliyiciko yasondini kudebuduze nezintaba ezimbili amabedlane igama layo Mlamuli kwaZulu. Ababukeli beGTV igama lami Mlamuli kwaZulu. I'm a visual artist. Ngingaqalanga-ke lapho Mlamuli Zulu uthokwamfaka kwezobuciko ukuthi wayefuna inselele ezintweni azenzayo njengoba isifundo ze-office management azenza eDurban University of Technology eyaziwa phecelezi nge-DUT zazingamniki inselelo. Wayebona kufana nalokhu ayekufunda ngesikhathi esenza umatric eNsikayendlu High School oLundi nokwakumphoqa ukuba agcine elandela ubizo lwakhe noma engazi ukuthi ngelinye ilanga uyoba i-visual artist osekuyinto esimhambise ibanga elide yaphinde yamhlomlisa ngoluningi olwazi olumenze wakhula njengeciko. After high school, ngafunda la eNsikayendlu High School. After high school, I went to do office management and technology, DUT. Ukuthi wena wabuka kanjani? Kuba ingxenye ye-debut program okuwuhlelo lwenkampani ezinze esifundazweni saseGauteng ebizwa nge-Business and Arts South Africa ngokubambisana nomnyango wezamaciko namasiko kuzwelonke olomhlonishwa uNathi Mthethwa. Lolu hlelo luqeqesha amaciko kuzo zonke izifundazwe zakuleli ngenhloso yokuba bakwazi ukuzimela nokwakha amabhizinisi abo engamaciko. Lensizwa yasondini ithi kuyisebenzela kakhulu ukuba sezinkundleni zokuxhumana e-social media ngoba kwenza kube lula ukwenza umsebenzi wayo iphinde ubonise isizwe. Into ongakwazi ukuyingenela kwakuyiphupho nje kwakungathi mina ngifunda igama lesiboni mangifunda bathi debut program debut lo debut balo debut ngithi mina hey madoda udabathi kwenzakalani la umsamele asizinto njengalezi kanti le program ihlelwe ngqondo fowethu from business art South Africa. Ubasa mfethu wenze imilingo towards i-career yami as an artist. Getting a chance enjengale yaka debut ingenze ngabona isiqi somsebenzi wami ukuthi lensizwa engitshela ukuthi lento iphethe ibalekile kwavela sengingaphakathi ukuthi akubonwa abantu abambalwa lento baningi abantu abayibona. It's just that ayikaveli emehlweni wabo. So kwang-expose lokho kwafakela impela amehlo abantu ababalekile kwi-industry ukuba kuyi-debut ngahlangana futhi nabantu abangumkhondo ofanayo nalo engifunayo. Kwangisiza lokho kwangilethela ama-funds. We got ama-funds ukuthi sithenge izinto esiyidingayo on the business kwaba ukuthi siyabona ukuthi siyakhula basinikeza ama-class like it's gonna take for like 2 years and kuyafundwa every week kuyafundwa kunentenja going towards expand manje nokuregister ama-business as ama-artist. So I would recommend also nami komunye umuntu oyiciko noma officer ukuthi abe nebusiness kwi-visual arts noma kwi-art industry ukuthi ayibuke lelu hlelo laka debut program Basa alibuke ngeso elibanzi. Kuyintokozo ngoba ekuqhubekeni kwethu siba 180 esichuziwe nje eSouth Africa. So i-province ne-province inabantu abawu-20. Kuyi-province yami ngibe nenhlanhla yokuthi ngimenywe ekuthenini ngikhulumele bonke labantu abawu-20. Ngingaze ngihlangane nabo, ngingaze ngibazi kodwa bebuka umsebenzi wami via izinto engizenzayo nezinto engiparticipate kuzona. So yeah, kuyi-privilege kakhulu ukuba i-artist and lona nomgqibelo ncamisile nomqebisa igama lakhe intombi nje iqhaja ngobuhle bayo futhi iqhaja nangegama layo ukuthi libizeka kanjani ngoba oNciwankulu babezama ukumnika igama lesingisi elizobizeka kalula kubo wanqaba yena wathi hayi mina ngonomgqibelo ncamisile nomqebisa. Kuyipoem ke ngayifunda lapha esikoleni ekhuluma ngayo intombazana enhle emqondweni wami nje nomgqibelo umuntu omshini nomgqibelo intombi enhle eyithandayo ethanda nesiko layo. Lapha phezulu sine
sine art piece. Le art piece bathi ngesingisi is augmented reality active. Usho ukuthi mangabe uyiscanner sebenzisa nje i-app la efonini bathi active bese uyiscanner bese kubonisa imilingo kuyo yona self. Ikubonisa imilingo ungayisondeza uyibuke ilokhu ikuvezele nje imilingo uyizume khona la ikuvezele imilingo le artwork le inzima ngalendlela ukuthi iyakwazi nokutshela amagama ukuthi siyini la nanenkomo vele ikhanye kahle kubonakala ukuthi kuyini lokho okubukayo lena ke special kakhulu ke le emhlabeni ujikelele ngoba nokuthi uyishare uyakwazi nokuthi uphinde uyishare ngebutton nje uthinta nje ibutton ungayitshengisa abangani bakho ungayitshengisa ngisho umuntu okuphi umtshengisa ukuthi usuboneni lona ke lona usisilona ngemazi yazi usisilona usisi nawe yamazi usisi usebenza uyacleana usisi uyayithanda phezulu noma ke sebenze lo ngqi wankulu kodwa uyayithanda uyayithanda muhle akafuni nje ukuthi ebonakale enza izinto ezibhedayo ngoba kusasa kumele emsebenzini umlungu wakhe akafuni indaba into ebhedayo kumele nje ehlale eclean nje futhi ehlale eyithobile ngalendlela kodwa akafuni ukuyeka ekuthenini yena isiko lakho isiko lakho liyini ngiyamthanda kakhulu noma igama lakhe bemnika belungu bethu Doris mina ngilithandi ngithanda igama lika Doris esibuka manje ngazi nami ukuthi ngizothi yini kodwa ihlanganisa ithi ayihambisana naleya nasiqalene nenkomo ngoba ihlanganisa wonke lama tribes lawa nezizwe lezo ezikhona ngaphansi kwamaZulu ngaphansi kwamanguni bese ihlanganisa nephethi mawubuka lapha amahawu ajwayele ukusetshenziswa kakhulu abeswati mawubuka lapha na imbala kunembala la eneyikwele enecashaza phakathi lokho sijwayele ukuthola igegeni zodadewethu lapha kwaZulu ukuhlukahlukana kwakhona khona abakhona abavela bangapha enyakatho khona abavela ungakhuluma umlando ngale artwork uyibuka nje uchazela umuntu ongawazi ukuthi kahle kahle siyini thina siyinguni tribe ngesiphelele sihloba kanjani ngalobuciko bawubuka ke phakathi kunento engathi ukhamba ubona lo impela ukhamba ilona ehlanganisa abantu abaningi kwaZulu ngokomthetho wakwantu ngoba abantu bakhuluma kakhulu mabe bekhuluma kakhulu ama social issues mabe behlangene bephuza ngoba bejabulela isiphuzo esithize sesintu esenjoywa ngohlelo lokukhamba kuningi impela hawu singaxoxa kushonila singaxoxa ngenza umsebenzi eminingi ke ehlukahlukene ngoba ngibuye ngisebenze ngamaklesi ngibuye ngisebenze ngokuhlanga ngibuye ngisebenze ngompende ngibuye ngisebenze ngiyaprinta ngenza kuningi engikwenzayo kodwa ngidirector ekuthenini ubuhle bomuntu omnyama uvela kanjani kwi-art lapha i-watercolor le ngisebenzisile no ink omnyama ne-othelo ukudepicta iskin somuntu omnyama ukubaluleka kweskin ngoba we need to do away with labantu abathola umuntu useyiblisha ngenxa ukuthi ufuna ebemhlophe noma ufuna ukubonakala kangcono emphakathini ngokuthi uyellow bone engazalanga njalo so untombazane lo dark enjalo isithombe sakhe siheha nje kube sengathi umuntu ongathandana naye esesithombeni ngenxa yeskin njanaso so ukudepicta ke nokuncoma kakhulu ukuthi akhiphe iskin sakhe naye akhiphe iskin sakhe sinjengoba sinje lengaze ishintshe yabona ngoba ukumshutha kwami kanje ngopende kusho ukuthi ngubonile umbala wakhe futhi ngifuna ukuthi naye ukuhlale ukhiphe umshe engabonakali kusasa eseyiyelo bone ngoba lento kushuthi
ibalekile le ziningi izinto ezisebenzisayo ukwakha izinto zayo zobuciko kodwa okuyisebenzela kakhulu uxoxa indaba ngezinto ezenzayo zobuciko kunemilando izindaba ezithinta isizwe kanye nesimo abantu abaphila kuso ubuyanxuse umasipala nomnyango wezamaciko namasiko ukuba bavule izindawo lapho amaciko angakwazi khona ukuhlanganyela axoxe ngemisebenzi nokunikana imiqondo eyodwa yezobuciko neyokukhulisa imisebenzi yawo ezindabeni zeGuna TV usiboniso kwaButhelezi ondini eMabedlane inanewele iwele lakhona nali lona uthamiyele Fine Arts Award wanginika i-first prize laphana ekuruleni for being you know banginika i-accolade ne-certificate for being a first prize winner 2018 kakunenyuku-ke kakunemadlana ke impela babeyifakileyo ukuthi ngijabule nami njengeciko ingane enkulu le ingane yona endala yona ekhonyayo emva kwaleyo ngane leyo ngabizwa uSiyala ngabizwa iLasiya special award le uLasiya wangibiza lapho uLundi business and youth bathi angithathe nali award le elispecial ukuthi ngihambe ngile eGoli ngiyolanda na ufakazi ukuthi ngiciko especially ngene salapha ekhaya ngayijabulela kakhulu le noma yayihamba nje yodwa inqumushe kanje ngayijabulela kakhulu ngoba yala kwethu yasekhaya recognize endlini kodwa hayi nangu umuntu lapha emsamo special last one but not least ngoba phela ngisazozala lona ke naye lo special kakhulu lo ngoba wasesasol lo award yakhona futhi anniversary anniversary estate futhi indala nje kunami le competition nalena futhi indala kunami le ngoba le ina 31 years leyo qala na 31 years lo na 30 years khona nje futhi ngidlala ngonyaka bayambalela ngale anniversary ngase ngiba khona nami njengomlamuli Zulu kwi-Merit Award nakho nje ePitoli esasol babe ngibizile ngigibele ibhanoni yangidlisa kamnandi ke lena kuningi nje ngisaqhubeka futhi ngisagada futhi ngahlukahlukene lokhu ngikhona ngiyabonga